abezempilo ukuthi bafikile la bezosisiza and basifundise kangcono mayelana nokuphila kwethu. Ukubaleka ukuletha insiza zezempilo la ecampusini ukuthi sizazi status ngoba into ebalekile ukuthi sikwazi uyinakekela njengentsha yabo khona sokwazi ukuthi siphilile impilo ende futhi eright. Ukudlangana is not right. Kumele sikuyekeni, meza mkhulumisana and then mase understandane futhi. Umuntu methi no, say no noma usandana naye because sinenkinga ukuthi umuntu usandana naye ethi no and wena uthi hayi ngoba intombi yakho kanjani. So methi no umuntu usho no, miyeke and then uzozama ngelinye ilanga. Balekile ukuthi as women siteste, mina I just tested, ngathola status sami and I'm happy about it. Lento yasiqhuqumezela ukuthi as singama teenagers or sisabancane sazi status sethu nje kubalekile, they are contraceptive. Use contraceptives. Use protection. It's important for everyone to know your health status, from everything, HIV status, your like blood pressure status, glucose, screening of everything, just to be aware of what is going on with your life. Ukuthi PMP indawo in HIV izinga lakhona likhuphukile and njenge SRC sibona ukuthi into enhle simeme Department of Health izogqugquza ukuthi impilo lifestyle healthy abafundi bayipractice. As a result, and now kuzoba nama monthly programs where Department of Health izobe ifika iza la Ukzn PMP and they will be talking about HIV and AIDS and as well implementing a rollout program where izobe sekhishwa khona amaphilisi lawa azosiza ukuthi leligciwane leli licindezele. Siboneke ukuthi namhlanje asilulontshe lolu hlelo ngoba abantu abasha abavamile kahle ukuthi bahambe lama clinic. Kwesinye isikhathi kodwa uyathola ukuthi abanayo ngisho isikhathi ngoba basuke besesikolweni. Sibe sesithatha isinqumo sokuthi cha asiyilethe le service kubona ngoba ibona abawubuholi be future. Uma ngabe singathathi isinqumo manje sokubanaka noma sibanakekele sizoba nenkinga in future ngenxa yokuthi siyazi ukuthi abantu abasha ibona aba exposed kakhulu kuma risk sexual behaviors ngenxa yempilo ngenxa ye-age ngaleso sikhathi. So umsebenzi kahulumeni ke ukubalethela ama services nokwenza sure ukuthi bayaqhubeka baphile ngoba sizobadinga esikhathini esizayo. Ladies, protect yourself. Ladies, know your status.